sesikhathini esinzima manje ububa buyalubi ingane zesifazane noma ingane zamantombazane ziyadlungulwa ibulawe asazi kwenzenjani kodwa siyathemba ukuthi qale uhlelo olusha lomsakazo ngoba kwenza zonke into ezinhle emhlabeni kodwa angisho phela kuphela emhlabeni bese beyiluleka besiza ukuze sikwazi ukuthi sinqobe idingo lekhona emhlabeni ayaziwa into injalo ukuthi umuntu angathi mayithana nomunye ebese mnguma afise nokumbela amgqibe ukunike ugqiba